Sanibonani guys, igama uNqobile ngiphathela amazwi la e-homecoming ngomhla ka-3 September. Uhambile-ke guys ubabakazi ethu waya le esigodlweni sikaSifiso ephelezelwa indodana yakhe kanye nomakoti wakhe ukuyobheka phela ukuthi ngabe kwenzakalani ngaye ngesimo sezempilo. Hhayi-ke uSifiso umaneja wathatha ishoba lakhe wathi ulihlikihla ngapha nangapha emhlane, washo ukuthi hhayi phuza la abuhlongwane esemnikeza phela imbiza. Wayethi shaqalazi-ke uhlongwane, emva kwalapho wathi uSifiso ngisaphuma kancane, uma ngibuya-ke ngizobe sengiyawuqala umsebenzi. Mama wekhaya ungathi ukukhuluma nobaba wekhaya, uma ngibuya-ke uzobe usuyasidedela sithi-ke uqala umsebenzi. Wavuma kanjalo kuma wekhaya. Hhayi impela bamelapha-ke ngendlela yesintu-ke ubaba uhlongwane. Uzethu-ke uthe efika nje ekuseni naye waletha amaphilisi akhe phela efuna uyise ukuthi azame wona. Uzamile ukunqaba-ke ubaba uhlongwane ukuthatha amaphilisi, kodwa-ke uzethu wagcizelela ukuthi kubalulekile futhi namhlanje kumele behambe beyokwenza ama-test. Hhayi-ke umama wekhaya-ke uzamile ukuthi amfose phela ubaba ukuthi avume ukugwinya namaphilisi. Wagcine wagwinyile, kodwa kubonakala nje ukuthi eyi akajabulile neze. Uthe esehambile-ke uzethu waya le eklinikhi phela eyosebenza, waphinde futhi-ke uma wekhaya wamnikeza ubaba wekhaya amaphilisi, kodwa wawanqaba-ke lokhu, washo ukuthi cha yena wazi imbiza, ufuna ukulashwa imbiza, hhayi izinto zasesilungwini, hhayi nje amaphilisi. Waqeda wathatha inkomishi wayithi ka imbiza yakhe wayiphuza, wayishaqalaza, wayiqeda wathi nya, waqeda wathi nazo-ke leyo-ke mina into engiyaziyo, ayi la maphilisi ngilokhu ngiwafuqa uzethu. Heyi angizazi mina lezi zinto anginikeza zona uzethu, mina ngazi lokhu. Guys, akupheli-ke lapho. uSifiso-ke uhambile waya emzini phela wakohlongwane. Ube ukufika-ke emzini wakohlongwane wahlangana naye uzethu esangweni. Hhayi washo-ke ukuthi hhayi ngiyanibingelela ekhaya bandla, bengisazobheka isiguli sami la. Hayi bo, uzethu wathi hhayi cha, ubaba u-right. Wathi bengingakwazi kodwa ukungena endlini, wathi ngithe ubaba u-right. Wathi hhayi bo zethu, uyazi kodwa ukuthi sengilapha abantu abaningi kanjani la esigodini sangakithi, imithi yami iyasebenza. Wathi ha ngampela, hhayi siyakubongela. Wathi hayi bo zethu, ngampela ungikholwa yini, ngizomlapha ubaba wakho. Wathi he webhuti, ngithe ngiyakubongela ngalokho sungahamba. Wathi zethu yini ndaba ungizonde kangaka? Wathi hayi bo Sifiso, angikaze mina ngikuzonde nakanye nje. Kuthe kusanjalo nje guys kwabe kufika uShobane, i-boyfriend yakhe uzethu. Uzethu wamane wamjabulela kwaphela nanokuthi bebexabana ngoba nakho nje ufuna ukugcwalisela uSifiso. Wathi oh Shobiski, unjani, uyaphila? Wamnika amahagi, wambrasha ikhanda, wathi iy'nwele zakho seyikhulile, wamnika ukhisi wena. Hayi bo, hhayi bengekakwenze lokho ukube nje uSifiso bengekho laphaya, ubesesekwenza nje ukuze uSifiso agcwale acinane. uSifiso nje umane wabona ukuthi yabona-ke la akasadingeki, wamane wakhetha ukuthi ayophuma ngesango engavaleli isango umntana abantu, eyoduduza phela inhliziyo yakhe. Kodwa naye-ke phela akamusi ukulokhu ephatheka kabi kakhulu, unonkosikazi nengane akushiyile lapha endlini. Hhayi ukuthi ubhuti akanamuntu bo, hhayi uthanda into zabantu naye. Ngiyamdabukela kodwa ngibuye ngiyikhuze, hhayi. Anyway guys, uzethu-ke noma-ke engathi kuhamba kahle okwamanje phakathi kwakhe benoShobane, emsebenzini kona kusathanda ukusinda, kusathanda ukuba umqansi impela. Namhlanje-ke bekade ebhizi nakhona asebenza u-girl. Kwase kwafika unesi-ke lo asezwana naye emlethele ikhofi, efuna phela ukuthi athi ukuthi distressed kancane u-girl. Uthe nje eletha amatiye laphaya awu-2 ethi hhayi ngikulethele nakho okokwehlisa, ngiyakubona ukuthi uswamped imisebenzi. Wathi ngiyabonga kakhulu. Wathi uyazi ngiyabonga, angazi nokuthi bengingayini ukuba wena awukho la eklinikhi, umsebenzi wakho uyancomeka kakhulu. Hhayi wabonga kuzethu. Emva kwalapho-ke wabuza uzethu ukuthi ngabe zingaki iy'puni kashukela ayifakile kula matiye womabili. Washo kuzethu ukuthi hhayi yena akawuphuzi ushukela omningi. Washo kusisi ukuthi hhayi ngifake iy'puni eziwu-2 la, ngifake iy'puni eziwu-3 ngala. Uzethu wathatha la khona iy'puni eziwu-2, hhayi baphuza-ke bobabili kwakuhle kwanjeya. Kanti uMatron uncike ngodonga guys, uyayibuka yonke le relationship eqalayo laphaya phakathi kukanesi nozethu. Hhayi washo-ke ukuthi hhayi mekuthi ngiyafake ngibulawa yipuni kashukela, uzongivusa phela dokotela, angithi wena uyavusana abantu mebefile, uyi-resuscitator. Kwathiwa shares kwamnandi kwanjeya. Kanti uMatron uyasho ukuthi lo nesi lo ngizomfundisa, akangazi ungizwa ngendaba. Guys, uthe nje unesi efika laphaya e-ofisini laMatron,
wathi yazi kodwa wenesi uke wakhohlwa ukubhala iletha esoyihambisa kushemene neyikhalazo esinazo ngozethu. Wathi unesi ayi bengingakasitholi isikhathi sokuthi ngiyibhale. Wathi indaba unalo yini ipeni nephepha? Nali ipeni nali iphepha, bhala incwadi. Wathi ukuthi nje matron mina angisafuni ukuthi ngibhale le ncwadi. Wathi hayibo Ncibo ngobani? Wathi ukuthi nje sengishintsha umqondo ngalokuthi nje ngibhale ikhalazo ngozethu. Wathi ayibo akusiwena lo kade ufika la kumina izolo ukhala uthi ukhathele yilo dokotela ufuna nje ahambile lana. Wathi ya bekuwukuthi bengidiniwe nje ngalesa sikhathi kodwa manje hayi ngiyabona ukuthi uzethu hayi uyikhethelo siyamdinga la eklinikhi. Wathi ngiyakubona vele wena kahle kahle awubazi abangani bakho, ongitshela obavela abangani bakho beqiniso. Wabala-ke abantu abaningi wathi no ngikhuluma ngabangani bakho beqiniso, abangani abayohlezi bela eduze kwakho noma kunjani. Yazi umngani weqiniso mase sesukile eduze kwakho ukuthi kunzima kanjani ukuthi umphinde umbuyise empilweni yakho. Wabona unesi ukuthi hayi cha lo muntu lo uyambhinqa kahle kahle. Nje yonke lento ayishoyo uzama ukumkhombisa ukuthi mengase nje umatron agudluke empilweni yakhe nomsebenzi uzomlahlekela. Ebese futhi kuba nzima ukuthi aphinde awuthole back ngoba phela uhlezi esho umatron ukuthi uyasebenza kungenxa yami nje. Waqhubeka umatron guys washo ukuthi ngikubonile wena ubhizi uphuzana nekhofi lapha, uphuzana nekhofi naye lo dokotela wakho uzethu. Leli khofi usuliphuze waze wadakwa vele, likudakile leli khofi. Yingakho nje usuthi awufuni nje ukuthi ahambe uzethu, ha? Hhayi ubogada ukuthi ngoba abangani bakho sisi. Waminca-ke guys unesi esengazi ukuthi manje enze njani ngoba phela usamthanda nozethu umngani wakho omusha, kodwa futhi manje umatron umenza angabi comfortable ngale relationship aqala ukuyenza nozethu. Guys, matron unenhliziyo embi nangu unesi. Hayi uShobane-ke uke wahamba wovakashela unina laphaya khona eklinikhi yase-Okhambeni. Uthe mefika nje khona wajabula kumatron ebona indodana yakhe ngoba phela ihamba babehilizisanile, kodwa-ke namhlanje ushilo ukuthi hayi ma iy'ndaba engikulethele zona ngathi angeke uyithande neze. Wambuza ukuthi hayibo kufe bani? Wathi hhayi ngizama ukuzokutshela nje ukuthi ngizama ukulungisa izinto mina nozethu ngiyayithanda mali yantombazane. Matron kuthi akayisakaze phansi. Yazi igama elithi zethu ulizwa kawu-100 mhlampe ngosuku. Yonke impilo kamatron izungezwe uzethu, kodwa futhi uyamunyanya lo zethu. Indodana yakhe ethandana nozethu, isemsebenzini awuthanda kakhulu umsebenzi wakhe, kuqashwe uzethu. I-ex yakhe iwubaba kazethu. Onesi akade bemhlonipha bakhothamela uzethu. Amsho ngishelele ebusuku uthi mevala amehlo nje abone uzethu. Guys, avela lapha amazwibela namhlanje. Ningakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time. Bye. Sanibonani guys, igama uNqobeleni Phathela Mazwibela. Homecoming ngomhla ka 3 September. Uhambile ke guys ubabakazi wethu wale